matala. Ninjani? Yenza ukubala le moto le. Ikhanda kuwe. Awu baba uyishayile ngakhona ukuthi ngisondele ngibone. Akunankinga. Hey thi ngisondele hey. Awungapanga kahle ukuthi Hayi thi ngisheshe sofaka la kuma Facebook. Mhlawumbe ubuthola abantu sebekubonile lapha. Okay sekhanda kuwe baba igama ubani konje? Bani? Ngweno. Yeah. Sibonge baba. Ngicela uyibona nje. Hey. So inegama yona unikile igama. Izwana ngithi isithakazelo sami uzwana. Isithakazelo sakho uzwane. How. Ngiyona nje. So you can do from scratch. Yeah, ibhedi ne ngenza umbhede. Umbhede. Nifike zombhede nazi. Eh. Umbhede into functional yazibona nawo nama shocks. Asebenza ama shocks. Hey, awu madoda i-video rise. Nanso ke bantu, yo. Kamalayo uzwane. Yeah. Nanso ke inside. This car is built here in South Africa. Baba uzwane, isithakazelo uyakhele imoto le. Awu, Nkosi yami. Nayi. Yeah. Hayi nankinga le. Yayihambela nje nokuhamba. So amaphoyisa athini endleleni? Anomona. Yeah. Lento le motivation. Yeah, it is definitely. Nami ngithema ngibona ngathi I've got to take this, you know, so that because I'm inspired. If we're now you at your age you can do this. Laba basha ke kithi intanga zethu. Le moto le wasingaya shopping complex le. Yeah. Mamphuma abantu Bagcwele kuyo. baza ngama question abantwana into mara kodwa ama traffic cop nawase Soweto. Yeah. Ngene golden highway loba ngithi ngiyevala. Yeah. Bazongistop abantu bazoyiphamba. Bazoyipound. Bazoyipound. Yeah, bazoyithatha yeah. Yini yeah. Abantu abastupid labo. Udrive imoto engasiya la. Yeah. Mina ngenza imoto yala. Uyazenzela. Imoto yala. Ngemoto yaseJapan. Yeah, this is motivational, guys. Hey, he's the one who built this car.